Ake sikhulume nganalo daba olusegudwini lokuhlukunyezwa abantu besifazane nezingane. Bese ngiza nesisombululo, hayi ngiza nesisombululo phela mina. Ngiyinkunzi egwebayo, ngiza nesisombululo. Lento yokubulala abantu besifazane kwasha kwacima salamalahle umuntu wesifazane ufebile, umuntu wesifazane uzela ingane engeyona eyami, umuntu wesifazane. Ngiyezwa nje yakhulunywa kakhulu namhlanje lento noma kulezi insuku einkundleni zokuxhumana. Angiqale la uhulumeni ubabulela abantu besifazane babulele bephila kodwa baboni abasebona abantu besifazane ngokuphelele. Wabanika no 50-50 wabathi siyalingana olingana nendoda yakhe hayi nami inkuzi egwebayo cha hayi nami akekho nje umuntu wesifazane olingana nami ningayilinganela nje namadodeni lawo otamatisi nawo. Alright, ngiza nesisombululo kule gender based violence encike ngabantu besifazane engingakhulunywa udaba labantu besilisa. Akufanele nje kuze kufike kubulalaneni, akufanele kuze kufike nasekushayaneni, ngoba isolution isimple. Madoda asikulokhuze lokhu akusinke emqondweni wethu ukuthi uhulumeni ngaze asisize ngalutho ekuthenini isihlukunyezwa abantu besifazane, ngoba abantu iqiniso lithi abantu besifazane basihlukumeza, kodwa ke sithule ngoba kwathiwa indoda ayikhali. Wemaye kwaba waqala lawo amadoda angakhali asejele ngoba ienga nentukuthelo uzoyikhiphela kulowo muntu. Ngiza nesisombululo ungabaleki. Ingaphela nje nya lento yokuthiwa kunabantu besifazane abashawayo nabantu besifazane ekuthiwa babulewe. Ilele la kuthina ngizokwenza ngami isibonelo inkunzi egwebayo. Ilele nje la kuthina. Mina njengenkunzi egwebayo ngisoze ngathandana nomuntu wesifazane oyedwa kuyobhubha umhlaba. Akahambe phela lo ngangifuni lothi yena akathandani nomuntu washo akahambe. Simple. Okumnandi ngashisa ngisho impepho ekhaya ngasho angathi phela nami nowami umsami futhi uphethwe yimi. Ngashisa ngisho impepho ngathi mne ningalinge nje mangabe engazile ngobuhle engafunwa yinina akangale. Akangale. Ngasho njalo nje. Ngasho empepheni ngathi ongazile ngobuhle akangale. Ongafunwa yinina akangale. Madoda angifuni ukuphinde ngizokuthiwa kunendoda noma kunomfana noma kunensizwe ethandana nomuntu oyedwa. Kodwa kulungile ke phela vele otonya ke vele vele lento engishoyo hayi lokho ocheese boy lokho kunye hayi vele ngeke uyizwe lenkulumo lokho okusaba nje ukuthi kuzokwaliwa intombi, lokho okusaba ukuthi nje bhebe ungangali lokho ukuthi bhebe ungangali ini yona bhebe ngale ukunuka yini, ngoba phela akahambe usesutha akahambe noma esigcwela iphume nasestandeni nje egcwela iphume mayisigcwela iphume. Lento yokuthandana nomuntu oyedwa iwona dot okugcina ngci lowo, iyona ke as long as kusenendoda ekuthiwa ithana nomuntu oyedwa basazoshawa abantu besifazane basazobulawa abantu besifazane. Kodwa makunamadoda athandana nje engenankinga nje engenamzimba nje ngathi nje engathandana nomuntu oyedwa, right ke leyo ndoda leyo ngakhondo indoda enjalo ngezibulala umuntu wesifazane futhi ngezishaya umuntu wesifazane. Let alone ukuthi bonile ngiyazi angakafiki leso sigaba nginayo futhi lento yokuhlangana ukuthi vele amadoda kulula ukuthi ahlangana. Mina I have a power to ukuthi ngingenelele ngime ekutheni ehlangana amadoda enza inhlangano yawo elwisana nale gender based violence, eliswana nalezi inhlangano lezi ezithi zilwela gender based violence but eqonde kubantu besifazane nezingane engaqondile kubantu besilisa. Abantu besilisa ngoba bona abayizinsimbi abazalwa ngomfazi nendoda ngoba bona abakhala ababuza ubuhlungu. I have that solution, but isolution nje umnqamla juqu kunawo wonke ukuthi nje akho ndoda ekufanele ithanda nomuntu wesifazane oyedwa njengami. Ngani ngisibonelo phela futhi onqaba lokho akahambe akayeke. Hawu kuncengweni yini kodwa madoda mina yini nje wahlezi uthandana nentombi yedwa isiyozibe nomgodi isiyozibe nethuna. Wini wahlezi uthandana nentombi eyodwa ayisuka nani kodwa hayi futhi musu kufihla
mutshene nje lo mtshene futhi musukufihla vele nje uphumela obala usho ukuthi awusoze wena wathandana nomuntu oyedwa kobhubha umhlaba bese uyambona ukuthi enze njani akahambe. Into emnandi ukuthi makhona umuntu ophumayo noma okushiyayo uthola omunye okuthanda phezulu kwakhe okuhlonipha phezulu. Into emnandi leyo ke I have experience. Into emnandi nje ngokuhamba komuntu ukuthi uzothola ukuthanda kakhulu okwedlulele uzothola ukuhlonipha okwedlulele. So indaba nje ukuthandana nomuntu oyedwa noma ngiphinde ngizwe seyisolution yokuqala ngiyeza kuleyo ukuthi yebo siyahlukunyezwa ngiya understand phela siyahlukunyezwa kudingeka isolution phela eyokuqala le letha lo leyokuhlangana kube nenhlangano kumele amadoda asukumame athathe labo bantu besifazane ngoba bakhona abantu besifazane abasesayidini lethu baningi ngibabonile bakhona la enkundleni zokuxhumana but okwamanje kukhona ndoda mawufuna nje ukuphila kahle uyindoda musukuthandana nomuntu oyedwa futhi musukufihla lokho. Hey yenqaba inkosi egweba manje musukufihla usasaba umuntu wesifazane musabu ini yona inini hey bese sikhulume iqiniso insizwa nje mawuyinsizwa ube umuntu otholakalayo entombini uziyeke wena izintombi ngoba nakho uqonda ukuziphatha kahle hayi ngoba nakho ukuthi ulawulwa ukuthi le ntombi oyithandayo ufuna ukuyiphoxa no ayihambi kanjalo. Izintombi noma abantu besifazane nendoda fanele kubayeke ngoba nakho wena uyiphethe kahle uthi hayi no ngiyabayeka lento isiza wena la enhlizweni ngoba inkinga enkulu ni weak bafana bami weak ukuba nabantu besifazane kudinga ukuthi ube nesibindi. Uma ngabe ubona isibindi sakho sincane nenhliziyo encane awukwazi ukubekezela ungayifaka othandweni linda uhlale nje kancane ulinde okungcono angazi ukuthi kuze kube yinini ela othandweni kufunakala isibindi. Into ebengikhala ngayo le department yakwa love ayikho lula ifuna insizwa strong ifuna nje insizwa strong ngoba singeze sakhohlisana kufanele sikhulume iqiniso. Umuntu osifazane akakuthandiswa ukuthi wena uyamthanda umenzelani umthembiseni abanjalo osisi cha lutho uhlala kuwe ngoba ethanda ukuhlala ngethe umuntu ehlukana nawe nishadile nashada ninezingane ahlukana nawe athanda omunye umuntu. Lento ifuna ukuthi nje mangabe uyinsizwa uzilungiselele kuse early ukuthi nje cha ngelilanga ngenzeka noma yini. Indlela yokuyilungiselela yake yiyo le engekho konekthana mhlambe kuhle ukukhuluma ngayo kodwa kunokuthi silokho sibuka lezi zinto ezibhlungu sibukayo kuhle sikhulume ngayo. Awufunakali mawuyinsizwa uzilimithe uzikhandele wena uthango. Into yabo sisi labo ukuthi ahlale nawe yena uwedwa kuyena into yabo leyo edaliwe akunandaba ukuthi abantu bengathini kodwa fanele silungise izwe madoda silungise iqiniso. Kodwa thina nje emajongo fanele uma uyijongo uzithi ube uwena oyibiyelayo ukuthi cha ngikhetha nje ukuthi ngihlale naye le yedwa hayi ngoba amandla sevimbekile ukuthi sengivimbe ngihlalele ngoba ngijabulisa yena ujabulisa ba yena hey mase hamba lo uyahamba. Vukani bafana bakithi musana ukuthi niphoxa abazali niphoxa umphakathi niphoxa nje umhlaba ibhlungu kakhulu lento eyenzakalayo bafowethu ibhlungu musana ukuyibophezela kubantu besifazane musana okungenani banabo bebesihlanu okungenani ibanabo bebesihlanu okungena noma bengeke ubathande bonke ke mhlawumbe kodwa ukunokuthi kuzegcina sekwenzeka lezi zinto ezenzakalayo musana madoda ukuyibophezela kubantu besifazane ngoluhlobo. Nina bosisi umuntu uyintombi yakwenu ibuze lentsi ezokushelayo ukuthi unayo intombi khona intombi uke waqonywa uyakwazi nokuthanda khona uzophepha ngoba lento ukuthi ufuna umuntu wesilisa athande wena kuphela wena uzobuye futhi uhluleke ukummela lowo muntu wesilisa yedwa uzogcina wenzeke njani uzokwenza njani ngoba mengabe ngoba into eyenza abantu besilisa laba abagcina behlule lesi sifo usuka afuna ukuprova ngayo yonke indlela ukuthi uyakuthanda uthembekile kuwena enze yonke into nibehlise nibenyuse nibenzise yonke into le ekugcineni nikhathale ayibona ngoba into engiyifundile umuntu wesifazane uma indoda isiqonde kakhulu akayiboni yena ukuthi iqondile uvela abone isithotobala nathi into evele ibebhlungu eyenzakalayo bavele nje babone izithotobala. Nkosi yami ningixolele Nkosi yami ukuthi ibhlungu inhliziyo yami ngibuka
ukuthi iy'nsizwa y'phelele kanjena ziqede iy'ngane zabantu nazo umuntu aqede ngempilo yakhe. Impilo imnandi kangaka, umnandi emhlabeni, kunamathuba, uhlukana nomunye umuntu wesifazane uvuke ngelinye ipetshisi, awuphoyeke bahle nawu, hayi kwahleni. Bafethu angakazoyeka ukuphosta uma ngabe kusekhona abantu abakhuluma into enomqondo kanje, noma kukhuluma abantu enginokuvumelana nabo kanje. Angivuni noma ngigomezeli ukuthi umuntu wesilisa akafebe, kodwa ukuthandana nabantu besifazane abahlukahlukene kuyayiqinisa inhliziyo, ngoba uthola abantu abasuke behlukahlukene, ugcina udecide, ukhetha ukuthi wena kahle kahle ufuna muphi kulowo. Khona omunye othena-ke uyazicabangela yini ukulala nabo, noma-ke uyabatshela yini ukuthi kufanele kufakwe ijazi. Uthanda nomuntu wesifazane akusho ukuthi sekufanele ulale naye ngaso sonke isikhathi. Intombi yadlaliswa nje ngamagama ngaso sonke isikhathi, kube nomthobanhliziyo, umuntu ozokhuluma naye uma ngabe uzizwa ungekho right, umuntu ozokwazi ukuthi umncolise. Mase kumele kubonwane, ube nalawo mathize thize, ningabe nisabonana, noma mhlawumbe ube ubanjwe umsebenzi, kube yilokho nje, bese kuyakwazi ukuthi impilo ikwazi ukuthi iqhubeke. Bafethu, yekani ukusacrifice nezinto ekuyizona enisuke nibheke ukuthi kufanele umuntu wesifazane akubonge ngazo, ngoba uzothi uma engasakubongi ebese ubona ngazo ukuthi umenzele yonke into kodwa akana danki. Yekani ukukhipha imali ningenayo. Ungasabi ukuthi umuntu wesifazane uma ngabe ethi into ucela into ethile, imali ungenayo, usho ukuthi imali anginayo. Niyeke ahambe uma ukuthi ubona ukuthi khona bazomnikeza kangcono, noma khona bangamnikeza leyo nto. Kufana njengoba kuDisemba wafethu, ebese kuthiye umuntu amaqanda obani alukile, thina obani asikaluki. Lowo muntu ungamphenduli, futhi ungalingi uze uphenike nje ucabanga ukuthi kufanele umsendele imali. Zithulele, uyithulele, aze akuqonde ngqo uma ukuthi mhlawumbe ufuna ukuyicela, noma uma ukuthi kanjani. Uma ungenayo ushona ukuthi awunayo, noma ngathi unayo, umuzi ukuthi umoya uvuma, ungamnikezi, ngoba ekugcineni kwakho konke uyobona ngazi ukuthi kufanele akubonge ngento enkulu. Into enkulu ukuthi engakufebeli, kanti mhla efuna ukufebela ufebela. Yingakho lo baba ongasekugcineni esho umuntu wesifazane uma efuna ukuhamba nje uyohamba. Ungalinga nje uyitshela ukuthi mhlawumbe uhleli ngoba nakho umenzeleni. Ngaba abadivorce abantu kubantu besifazane bayabonga. Abantu besifazane nje abanadanki, benza into ngoba bethanda noma ngoba besafuna ngaleso sikhathi. Bayafana nenkomo, yona ethobela ukuthi nje yenze leyo nto, kodwa ingazi ukuthi kahle kahle yona uyayisaba, ukuthi mina ngavuza amadlebe ingenza noma yini eyithandayo. Bayafana-ke nenkomo bafethu. Ngiyacela nje ukuthi ngempela siku-understand lokho, akuqhuqhumezeli ufebe, asikuqhuqhumezelini, kodwa nje ungayeki intombazane ngoba nakho ukuthi uyiyekela ukuthi umabani uzothi noma bani kufanele athini, noma bani uyamhlonipha. Akukhona ukuthi umuntu wesifazane akumhloniphi uma ngabe usukudlalisa intombi, noma uyidlalisa ngamagama ngaleso sikhathi, niphinde nincokole futhi nasemafonini. Yingakho namanje uthola obaba abangakazi bebashaya abantu besifazane, noma obaba abagcine belast ebudlelwaneni, obaba bamasoka isikhathi esiningi. Yebo, babaningi, kodwa nje obaba bamasoka isikhathi esiningi obaba ubuthola ukuthi banesithembu, noma bayiqonyelo la baqonywe khona bephile leyo mpilo, ebese yakwazi impilo iqhubeke. Ongizwile, ongangizwanga akangizwanga. Asihlangane ngonyaka ozayo bafethu, siphephe emgwaqweni, senze sure ukuthi asiphuze bese siyashayila. Ungakhohlwa ukusubscribe, ngithanda ukubhuka.